Ayi cha Nkosi impela yazi. Kanti uNkulunkulu kube ngiyizambana kangicoci ngani. Shuthi umjolo nje la emhlabeni ozele ukuzonginyisa mina. Kodwa yazini uma nginyiseka ngisho Cardi B ngiyini mina. Yazi lo oyethi abafana izinja oyiqinisile. Futhi wenza iphutha abafana imikhoco, umgodoyi. Hayi cha, ngiyabavuma abafana. Yabo njengamanje ngizoyiphosa la. Into ezoba ngcono vele angikaze ngizwe kuthiwa khona ofishi abajolela omunye ufishi. Ngakhona vele ngiyiphose la uyayijolela nofishi. Ayikho enye indlela engingayenza. Hayi. Ufuna ukuzibulala? Hey, ongicela la. Awu nkosazana, ntokazi, kwenze njani? Kuyingozi ukuba la, wenzani la? Ufuna ukuyibulala. Uyibulala? Oh, uyazi nkosazana bengicela nje nginesicelo mina ngizidayisela emgaqweni ngizidlala eSouth Beach. Eh ngoba vele uzozibulala ngaphambi ukuthi uzibulale eh, bengicela nje ukuthi ungizwise ikhekhe iround eyodwa nje. Yazi udaki wena. Yazi nonke nina abantu besilisa niyafana mani. Awu vele uyazibulala. Mina bengifisa nje ukuthi at least ke ngibe umuntu wokugcina nje omnikile ikhekhe. Yazi uzohlahla uthi uthini wena? Usuka la usuka khona uzongibhedela la wena. Ngifuna ukuyibulala la wena uboni. Into oyicabangayo ikhekhe nje kuphela. Kanti abantu besilisa banjani? Kodwa yazini mina lo lo mina angenziwa kanjalo mina. Yabo lo mfana nje benze lento ayenzile ngizonza ngaphezulu kwalokho akwenzile. Ngizoyibuyiselela. Eish. Ngcono uziphosile. Bengiyokulanda khona emanzini. Ewu. Ukupakisha kangaka madoda uthi ufuna ukuzibulala. Hayibo he. Angifi kube kanye nje. Kube kanye. Hayi uyabona ke le mfana kithi. Ulozolo le flavor. Hayi mnandi mnandi impela. Hayi. Hayi sweet. Wena lo mfana umqondo ama drugs la ekhaya. Ekuseni kangaka. Umfana wami akafuni ngabo ama drugs. Awu awu, uxolo bahlase. Yazi akuwona ama drugs lawa. Ilento abathi i-hubbly. Eh, hamba nento yakho la. Ekuseni kangaka nama drugs. Awu baba. Hayi, akahambi, hayi. Akahambi. Lungile mfowethu. Hayi kulungile ngizokubona shi. Hayi danki mfowethu danki. Uthi wakho Awu uxolo babahlase. Ah kodwa baba unedrama. Nkosi yami. Simakade wezingcwele. Sijumbulu. Mphathi. Iyona into oyenzayo le. Hawu uyabona mphathi yabo. Awuboni ukuthi ngingcolile la. Awuboni ukuthi ngibuka buka ngingcolile la. Uthi iyona into oyenzayo la. Mphathi kodwa ngacela kahle kathi yekani ukubeka amabhokisi phezulu. Angifikeli. Ngirazi. Manje mina ngenze njani? Imina osebenzayo noma wena? Imina mphathi. Awuboni kufanele ucabange ukuthi uzokwenza njani ukuze ufinyelele phezulu. Ngizofike ngihlushwe ukuthi ngifuna ama-customer ngenze yonke into la ngedwa. Wena uzohlula nje ukucabanga. Mphathi, ngizoyenza iplan. Moshana ney'nto zami nje. Nkosikazi, nkosikazi. Awukaze ubone iteku lami. Awu kahle kahle siwavusela iteki. Angithi qoko wena. Awungivusela ukuthi ufuna ukuza ngapha embhedeni. Oh, ukukile wena. Oh. Awu, ngikukile mina. Awukukile. Kusukela nini Mahlase? Njengoba ungidala kangaka kunami, wena ungishiya ngo-one years wonke. Awukwazi ukungitshela ukuthi ngigugile wena. Ungidala kunami wena. Yobukwanga nje. Awusuka nawe uyahunqa. Hayi. Hayi, awukukile wena. Liphi iteku lami? Hayi angasani natheki lakho. Uqokwa yimina yini? We Mahlase, awubhekisise kahle lento yakho. Hey, ukukile wena. Uyakhohlwa ukuthi mina ngumshadikazi la ekhaya. Wangilobola, ngangithola ngiyintombi mina. Namhlanje ungitshela ukuthi ngisakwazi. Awukukile wena. Ngiguga Uhongo nje hayi. nali ikhehla bo. Hayi. Awukhohlwa ungilindile futhi le mnyama. Uyaphi? Ngejimini. Ngizobe ngibona sibe sikhuluma. Usugqoka ngisho amathayithi. Hayi. Hayi, Nkosi impela ngicela futhi. Ey madoda. Hey! Hayi bo webafo. Sisakhululekile nje kanje. Uphi ubaba wakho ngempela? Ah, cha usejimini lo manje. Hayi, kwangcono. Hawu. Hey, hey. Hayi, ungabaleki. Awuthi ngiyizwe lento. Hawu. Hawu. Bamahlazi. Hawu, hawu, baba Mahlase. Oh. Hawu. Kufanele ngabe sikejimile usupudonsa amapayipi. Sorry coach. Uhlangana phi nama ay ay asihamba asihamba sejimile asihamba sejimile Sorry, Mahlase. coach. Sorry. Hayi. Ngeke khehla ngeke. Awushoke. Uyazi ubaba wakho kade ngibhudubeza la esho ukungibamba ngechapuchapu ethi thina sidla ama drugs. Kwenzekaleni ngempela? Ubaba nami angazi ukuthi ungenelwe yini kule insuku, but ushintshile nje. Ekuthiswe kwengane encane ubaba. Yabo nje zolo lokhu. Kade ngimbona egqokiswe kweniga nje straight bekuyiniga nje suka phansi yaphezulu. Uselalela ngisho hip hop. Uselalela hip hop uMaskandi wenze njani ngoMaskandi? Hayi uMaskandi uthi akasawufuna uthi ingoma zamakhehla. Yey. Into engiyisolayo mina iyodwa. Ngoba khona into engiqaphelile, even ioledi bafu usekhuluma nalo nomi kanjani. Hey makoko uphekile. Uba umagogo. Uba umagogo. Ngakutshela ukugugile salukazi. Uba nokugile. Wena. Ngiwumkakho owangishadayo wangilobola ngiyintombi nto. Usuzongibiza ngesalukazi namhlanje. Gugile salukazi. Hayi bo. Yeah. Yeah, yeah. Awutshele mina, ungena kanjani endlini ufakile ngisho ikepisi? Indoda yomZulu ayenzi lento yenzayo. Wenzani? Khona kudliwa salukazi. Hayi ukudla ngeke uzukuthole khona isitambu engingakufudumezela sona lesayizolo. Hey, zonke zikusida isitambu la. Hey. Uzodlana ngithi imali uyithatha uwenza uthenge zonke lezi zinto. Hey. Hey. Nanti ibhadi lami. Kwenzekani? Hayi bo. Ma kwangathi uqeda kubona isipoko kwenze njani? Yazi. Ya, akekho right. Akekho right. Uyihlungu belesele ungibiza ngesalukazi umxhiba wesalukazi into angakaze azayibona. Hawu. Ukuthi ngenzeni angazi. Ubaba kanti ungenelwe yini kule insuku? Ukufakana indoda yomZulu ayigqoki isigqoko endlini. Ufika nekepisi ubhekiselena ile ndwangu lena uyibeke ngapha kuthiwa yini? Abaniki. Amaniga. Ye iniga yes. Angithi uthi drip. Nami kade ngimbuza ukuthi yini uthi drip ngeke ngi-understand. Le nto ayifaka amazinyo nini? Yazi ukuthi ile nto efakwa abaculi baphesheya bayibiza ngama-grills. Yabo nje o-Jay-Z banayo. Njengoba manje ungaze uthi labantu besifazane uma ekhuluma ungathi abantu besifazane laba abashutheka isinyokula. Sekuyiloku nje, sekulo. Eyi angazi nami ma ukuthi ubaba ungenelwa yini ngempela kule y'nsuku ushintshile nje ushintshile. Hayi, hayi angazi. Ikhona into edliwayo. Hayi kukhona mntanami nansi inyama ngikubekela inyama nansi. Ubaba ngazi ungenelwe yini. Hayi mina ngimazi. Umuntu ashintshe nje esikhaleni kanje kanje uzohamba uze hayi bo. Izinto zala ekhaya ziwumangazi. Abize mina ngesalukazi. Ha. Hayi ngeke khona ongangitsheli kona. Awunabe ngempela kulolu daba. Ufuna ukuthini ngempela? Khona okusolayo yini? Usolani la? Usola ukuthi uqonyiwe. Eish. Uqonyiwe ubaba. I-oledi lingitshelile ukuthi like lambambe ekhuluma nocingo emva kwendlu. Hi baby. Hey baby, yes. Sengize ngayithenga phela izimpahla baby okhuluma ngazo. Nawe futhi ngizokuthengela ngemali yami empesheni. Ya. Oh, ngiyakuthanda baby. Ngiyakuthanda. Baby. Baby uyangithanda nawe baby. Wenzani? Siyangistokha manje. Uyajola wena. Uyajola umdala kangaka. Yini ujola umdala kangaka wena? Wazonginyanyisa. Umchiliba wekhehla. Haqa. Wathi methu uyamkhuza uma athi uma ubona izinto udlala ukuguga. Hey, cha izinto ziyashintsha. Hayi. Kube kuya ngami kabe ngisihlalela nawe njalo yawugeza umoya wami. Awu, mama. Ebuhlungwini nakuko konke enidlula kukona, sikunye nani. Uyabona umfowethu uMahlase ubefana nengane engivundle naye esiswini kuma oyedwa. UMahlase umfowethu. UMahlase wangidonsa ngendlebe ukuthi noma yini engathi uyenzeka kuyena ufisa kube yimina wokuqala uyofika ekhaya azothatha umzimba wakhe. Ngizothi nje kunina emndenini wakaMahlase, duduzekani, alwehlanga lungehli. Lokhu okunehlele kuyintando kaNkulunkulu. Ngizocela nje nithole induduzo efele emazulwini. Ukhuluma ngani? Angikuzwa. Ngithe ngizolanda isidumbu sikamfowethu uMahlase njengoba kwakuyisifiso sakhe ukuthi asebenzise amakhaza ami uma ngabe edlule emhlabeni. Hayibo. uMahlase uvukile waye ejimini. Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Uthini? Wena uthini kumina? UMahlase usejimini, uvuke ekuseni wahamba waye ejimini nokhoshi wakhe. UMahlase uphi? Usejimini. Umthetho wakho wena ufingani-ke? Ngoba phela kuyacaca ukuthi anifuni ukungisapotha, kodwa ukuba ibhizinisi lomlungu lo ngabe nifuka ubuthaphuthaphu. Nina abantu abamnyama nginazi ukuthi ninjani. Umuntu omnyama animazi, animsapothi, animnaki. Kodwa manje khona la ufingani ugugile nje. Uzolala lapha kumina, kube yimina owenza inkonzo yakho yomngcwabo. Sengihambela ubala mina. Ngiwuthathaphi mina lo dizili? Lalela-ke, nginikeze nje na umbono omuhle uyohamba nabo ube umphako wakho. Ifa wena, ifa wena, ukuze uzokwazi ukwenza ucwale lawo amafriji akho. Yabona wena, Bayokubona abanamehlo. Uyoze ufe, uphinde ufe, uyolala lapha kwawamamakaza ngiyakutshela. Lalela ngithi wena hamba uyofa wena ulungise lowo mabhizinisi akho. Ufake udizili lo emotweni zakho. Uyazi ukuthi wena into osuzoyenza uzosibulala, usuzosibulala isigcino. Hawu. Nali ikhehle bo. Hawu. Wesijumbulo, Mphathi. Sijumbula ungenzelani isilimo? Hayi mphathi ngiyawazela amaqhinga kuma songasafuna ukungikhokhela. Uhlezi usingwenza isilima. Sengikwenza isilima kani ke Sijumbula ubani isilimo? Ah mphathi. Kwenze isilima kani? Ayona. Uthi umuntu osahambile uye ejimini ufile. Ufephi uMahlase ngoba usejimini? UMahlase usejimini. Sijumbula. Usholani ukuthi uMahlase usefile? Ey shuthi uyisports ngafele ledelele kehle. Ey mphathi. Ey Sijumbula, musukungisilima Sijumbula yazi? Hayi shuthi. Musukungisilima. Uyangizwa? Uyangizwa? Mphathi mphathi. Shut up. Yekela lokuthi mphathi mphathi ungengisilima. Uyangizwa? Hayi la Hey, shut up. Mphathi. Ish. Huh. Hey, uyisports ngafele kehle. Ngicela uphume la. Hey. Usasebenzi nami. Hawu mphathi. Kodwa umkhulu Mahlase akafaka. Hayi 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 hayi. Abantu abamnyama banoni. Hayi. Manje lodumo zikakuphokela. Funa sifocus ngase siqala ngomjini. Ubhebe ukhale kakhulu ngomkhaba uthi ufuna ngilokhu ehlise emkhabeni. Ufanele siqale kakhulu emkhabeni. Sishaye ngomaphu-ke siya emkhabeni siqale phansi ngomahlasa. Sihambe ngomahlasa. Sihambe ngomahlasa. Asuke ngomahlasa, asuke ngomahlasa. Izandla phambili-ke manje bomahlasa. Phansi bomahlasa. Asuke ngomahlasa. Hawu, kuba ngathi umagumede nje lo. Wena sisi. Kunjani ntombi? Siyaphila okungasho lutho. Hawu ntombi asisakwazi uzifihle phi? Cha sisi uyazini. Nginey'nkinga ezehlule. Yabona njengoba ngifika nje ngithi ngilinde ukuthi ibandla bese liyaphuma bese ngiyangena ngidinga umfundisi. Ngifuna umfundisi angikhulekise nje. Nginey'nkinga enkulu kabi. Ngathi inkulu le ndaba. Manje awubusangena nangaphakathi nje enkonzweni. Njengoba ngisho umzalwane ayikho into engingayingenela kwabanye abazalwane. Ngidinga umfundisi igaqa lakhe ngimbikele lolu sizi lwami. Imake ntombi, ake iqale kuthini imbokodo. Ake usho, mhlambe thina imbokodo singayixazulula. Udliwa yini? Uke ngiyakubona nje nasemzimbeni. Wehle emzimbeni. Ngale nkathi thina sehle emabhasini. Awungilandise ntombi. Yazi umzalwane ngihlutshwa uMahlase. uMahlase usengijikele. uMahlase uyinto engingayazi ugqokisa kwabafana abancane, ugqoka ikepisi leli elibhekiswa ngapha bese ezogqoka neduku. Ungathi yilabafana oTupac. Ubhovungane lokhuluma ngaye? Nje uqonyiwe. Uqonyiwe ngithanda kumuzwa. Angithi makukhala ucingo njalo uye yaphuma. Njalo manje usuyasukuma aphume makukhala ucingo. Banjalo uma sebeqonyiwe. Ngavele ngamlandela. Mangithi ngiyafika ngale ngithola ukuthi ukhuluma nentombazane. Uthi uthi ngiyakuthanda nami baby. Awu bengizoquleka. Hayi uMahlase udlala ngami. Uyangihlukumeza. Ntombi. Lento engiyenziwe uMahlase. Hayi uthwele kanzima. Hawu uyayibona ke. Hayi le ingaphezu kwami. Ngampela ifuna umfundisi intombi. Hayi sisi, ngothi ngikushiye ingaphezu kwami le. Ngiyakucela mntaka ma ngiyakucela. Ungalingeke uyithi vu lento njengoba ngikhuluma nawe ngiyakwazi wena. Ngeke ayi nzima kabi. Hayi nzima kabi le. Phela samakhosikazi nami kusangizongehlela. Usale kahle ntombi. Hey ongathi ungakhuluma kahle nomfundisi. Ah phakathi uka nje usumzwezwe ah Nkosi. Khona manje ubona imizwezwe nawe njengoba ungathi isikhaphu somembeso nje imicwande engaka. Kube kuya ngami. Ngabe ngisihlalela nawe njalo. Yawugeza umoya wami, phakela inhliziyo ukudla kwayo. Wemandlovu, woza Gatsheni, woza Mpongo. Nalesi sibongo sakho ngathi siqiwe. Lalela. Wabona uma usuthole mina. Yebo mkhosi. Umthombo othembekile. Khipha zonke mkhosi, khipha zonke. Uyambona uMagumede? UMagumede lo ngiyama lo lo lo. Njengoba nje ncunzeke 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 phela. Ungaka. Uyambona? Ungaka. Ungaka. Indoda. Ngiyakutshela. Kusho indoda. Babazani, babazani. Qonyiwe. Ngiyaxaka ukuthi uqedwa yini kangaka uMagumede. Uyambona wehla emzimbeni unjani? Hayi, Thina hayi. sehle emabhasini. Hayi, hayi, naseyitimeleni. Usemzwe sengathi iqhudela kaNtshangazi. Wenkosi yami, wenkosi yami. Hey, uthi indoda yakhe ubhovungane lo ugqoka amakapisi awabhekise emuva iniga phela. Hayibo. Ugqoka isokathi uphakho emagatsheni. Eh, babazani, babazani. Kuthiwa khala ucingo. Eh, Aphumele emnyango. yebo. Athi I love you sakhuluma isiNgisi Hayi, esiphezulu. hayi, hayi, hayi. Kahle mkhosi. Lalela-ke. Kaze ngamdabukeni Wena Magumede ucabanga nkosi. ukuthi ngiyithatha phi indaba? Uyithatha Uyena uqobo uMagumede. Ubekhathazeke ethi ufuna ukutshela umfundisi. Awu, kodwa Ngamtshela ngoMagumede ngathi wenkosi. hayi ntombi Kodwa kaGumede ngoMagumede phakathi wenkosi. kwayo ayingangami le linda yena umfundisi. Ngeke nje mina ngiyilokothe. Kaze ngamdabukela uMagumede. Lalela-ke, ngihlebela wena. Nkosi ngizoyivalela la. Ngifake ingidi. Kuthi ngiyakwethemba ngitshela ngoba ngikwethemba. Hawu mkhosi Ungayithi. Angikaze uyalazi udaba. Angikaze ngisivume. Awu nalesi Konke sibongo ongitshele sakho kona. Mpongo isiqiwi nje. Hawu kade mkhosi uyangiphoxa phela manje. Sijumbulu abantu abekho amafriji a-empty angazi ngenze njani mani. Sijumbulu! Tuvile yonke into. Bantu ngeni. Tuvile nje. Baba Somandla Jehova ongcwele ngiyasondeza phambi kobuso bakho. Ngiyazi unomusa ndoda yamadoda kodwa ngiyakucela Somandla. Nawu umsebenzi wami. Ngiyawubeka kuwe Nkosi yamakhosi. Jehova abantu abasafi. Ngiyazi ukuthi uyindoda enomusa. Kodwa Jehova nangu umfana wakwaSikhosana hlukumeza abantu, ulimaza abantu, ubamba inkunzi Nkosi yami. Akafi ngani Nkosi yami ngize ngikwazi ukumngcwaba nami ngikwazi ukuthola okuya ngasethunjini Jehova oyingcwele. Ngicela uzwe imikhuleko yami. Awungitshele ngempela Somandla yini umsebenzi kaSijumbulu? USijumbulu yena uhlaleleni? Akafi ngani ngingcwabe kwayena. Somandla ogcwele. Ngicela uzwe imithandazo yami. Manje kuze kube phakade. Amen. Mphathi, mphathi, ngawuzikholeleka into engizokutshela yona-ke. Ngiphethele indaba ezimnandi. Sijumbulu angikho emudini yokukhuluma, ngitshele kwenzakalani. Mphathi yabona ngezansi kwasemgaqweni. Sekuvele kwaba nengozi yebhasi. Ingozi yebhasi? Impela mphathi. Kwenzakalani kugcwele abantu begcwele abantu? Ah, bebegcwele beqhuma phezulu mphathi. Hawu, hawu, Jehova oyingcwele. Ngiyabonga wayiphendula imikhuleko yami. Wayiphendula imithandazo wami. Hawu ngiyabonga Somandla. Naku Nkosi yami ingelosi yakho uSijumbulu esezongilethela indaba ezinhle. Wayiphendula imithandazo yakhe. Imithandazo yami ngiyabonga Somandla. Ya Sijumbulu, mfana wami asisheshe-ke manje ukuze silungiselele uhamba siyobalanda. Hayi mphathi, akufanga muntu mphathi. Fusek nja. Hawu mphathi. Fusek. Fusek suka la. Shit. Ha. Kanti kanti ngempela ngempela Somandla yini kwenze njani kumina? La ngithi khona usuyiphendile umkhulu ungilethela lo sijumbulu wakhona. Uyazi ukuthanda umuntu uvele ugcwale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna Ah, ma, ubaba ungakuphi? Uright kodwa ma. Yazi kule insuku ngiyakubona nje umoya wakho uphansi angazi kwenzakalani. Eyi mntana, uyihlo kulezi zinsuku angazi kwenzenjani ushintshile. Uyazi imihla kwaphuma ungibiza ngesalukazi angazi noma sengiyisalukazi ngaleyo ndlela. Hayi cha ma, umdala yisi kodwa hayi ukuthi ungabizwa ngesa Iminyaka ihambile ma, kodwa hayi ukuthi usungabizwa ngesalukwazi nsuku zonke. Yazi yazi mengicabanga usuku nosuku ngiyabona ukuthi ngivukwa i-BP ngivukwa nayizifo zonke lengiyashiselwa yonke indawo. Ungibisa ngesalukazi. Ibuhlungu lento ayenzayo kumina. Ngangingazi ukuthi mina ngishadela into ezobuye ibe njena ngelinye ilanga. Yazi kubuhlungu ngoba izolo lokhu sanda ukuthi makukhala ucingo ngambona ephuma. Eya ngale angithi njalo makukhala ucingo uyasuka ahamba aye ngale. Ngamlandela uma ngifika ngale ukukhuluma nomuntu wesifazane. Uzuthi baby. Ubabiza ngobaby. Wena ukubiza ngesalukwazi. Hayi. Eh, hayi wrong lento yenziwa ubaba nami ngiyambona kwaye mina usebehave ngathi uyingane kunami angazi ukuthi wenzani. Mina ngingashadeli ukuthi ngizohlukunyezwa kanjena mntanami. Ukuthi njengamanje phela kuzobe ngathi thi ngoba sengimdala kanti cha ibuhlungu lento ayenzayo uyihlo. Iyangihlukumeza, iyangihlukumeza mntanami angifuni ukungasho. Angifuni ukungasho. Hayi ungakhali ma, ngizozama ukukhuluma naye ubaba. Awukhulume naye ngoba ngempela ngiyayibona lento uzongimisela ngenhliziyo. Hayi ungakhali ma, ngizokhuluma nobaba. Hayi wona ubaba uwrong ngempela manje. Ngisayovukuza ngale imbali. Hayi ungakhali ma. Uthi Kube kuya ngami kabe ngisihlalela nawe njalo. Yawugeza umoya wami, phakela inhliziyo ukudla kwayo. Hayi bo. Sabona mfana Masithole. Yebo ma. Senadla ama drugs kanje. Intuthu uzoyikhipha ngamakhala. Usushemula wena nje uqobo lwakho uwedwa. Ungathi kubasa isitofu samalahle. Hey! Hayi ma akuwona ama drugs. Yikho nje ungafikanga ndawo nasesikoleni. Yiyo lento. Hayi lutho magubha akuwona ama Akho drugs. nento eyichazayo lapho ngihamba. Hayi. Hello mama veyithanda indaba. Uyalazi isolezwe. You mean your dog? Hey, yeah, your dog. Awu baba. Yazi ukuthi waqhamuka kahle bengivele ngisafisa ukukhuluma nawe. Hayi baba ngiphathekile kahle. Indlela obehave ngayo baba ibehavior yakhe ishintshile. Usubehave sokwengane encane kwaye mina angizenzi lezi zinto ozenzayo. Fana musukuphapha, khuluma hlala phezulu kwendaba. Thini? Baba buka namanje sekuseni already usuvuka ushaya ikepisi nezaza baba umdala for lezi zinto ozenzayo and into engiphatha kabuhlungu uma imphatha kabuhlungu lento oyenzayo. And manje usezunyukelwa na iBP ngenxa yakho. Oh, vele abantu abadala banyukelwa iBP. Hawu, baba ngoba nawe umdala nje. I'm a young man trapped on an old man body. Hawu kodwa baba buka nje uma usezuphathwa ama BP ngenxa zakho. Vele abantu abadala bavukelwa iBP, wena qhubeka ukusebenza. Ngenelwe yini lelikhehla? Body check, drip check. Bob Mahlase. Yeah. Hey Mahlase. Wawusudripha kangaka uyazi phela isosi ibuzwa kuwena yini kwenze njani? Vele nginjena. Hawu. Hey bani yazi ngiyabona. Hey. We mfana ama-drugs. Lo mshini wakho lo shipha intuthu uyimalini? Dayisaphi? Shipha intuthu. Oh, usho ihable. Hayi wena baba Mahlase nginokuyithenga ngala emaPakistanini. Ship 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 le nto. Hayi ngicabanga ukuthi uyothenga imali ngemali empesheni. Oh hayi khululeka baba Mahlase uzoyelwa yimina nje uma usuholile impesheni yakho. Yebo nobaba ongangami. Ngoba ngathi siyalingana nje phela nawe. Hayi yobe bhuti omdala ngilapho nje. Yabona sohloniphane. Usawubhuti. Wenze nje. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your. Oy bo sekuzokafika mina lana. Kanti unjani nje wena? UMahlase waqoka kanje yindaba. Oh, mbona incane ingane manje. Okay. Manje ukubamba ingane encane ngakho usugqokiswa kwalo mfana waseLovu. Ubani une-CC? Yo, manika. Nika man. Mahlase, uma ngithe ngizohlangana nawe, ngisuke ngithe ngizohlangana nawe. Ungaphindi uze la kwami, akuziwa la kwami, akuvele nje uvele utheleke ngentando yakho la kwami, uyangizwa? Kanti la kwakho ufuyeni la kwakho ongafuni abantu ukungena abantu la kwakho. Kanti khonani? Yini ekhona la ngaphakathi? Hey, lalela umsebenzi wami ubucayi. Angifuni abantu beze bephume bengena la. Akufanele abantu beze la kwami. Thatha lokho wena kuphela. Buka nje asaze sho umndeni wakho. Uzowazi umndeni wami uyadayisa yini wena Mahlase? Oh, umndeni ufuna siwa. Yabona la. Mavula kuvaliwe lo. Uma ungazimisele ngokuthi uzomithisa, ungakulingi uyithinte lembiza. Lalela ke. Uyiphuza ekuseni, ungakazi, ungakaphuzi lutho. Wena uyobuya ke usubuya nenkomo yami uzobonga. Eh, angiphuthume engakafikiki lo muntu. Konje akubonga. Yeah, yeah. Hey, uMahlase. Yeah. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Ah, baby kanti noma uzomkhuleke nje. Ya ya baby, hayi amandla ami la baby. Oh, asingene ngaphakathi baby. Okay, so so. Come baby. Manje Oh, hey, kanti futhi kahle nisahlele. Hey, yazi kunodaba la ngisafuna ukuthi sithi kulixoxa kancane. Uma wakho omncane ke lo. Mamnguni ngibona ukuthi ngikulamanise. Ngoba vele sogugile yabo. Uba nogugile. Ngigugile mina. Uthi uthola umuntu ozokusiza Mamnguni. Ozongisiza bengithe ngixakekile yini? Ungibona nginjena nje. Kuye baby. Batshela. Hayibo, hayibo. Into enje ngabe ngithi ayikho kodwa naye. Mahlase. Wenzani? Baba ujola nalo. Masukumkhomba kanjalo. Uma wakho lo. Masukumkhomba kanje uma wakho. Eyona ndodana yakho le. Ya ndodana yami. Umkhombo makho kanje, umkhombo makho Hi kanje. boy. Yebo, hi boy, hi boy mina, hi boy mina. Mamncane bye. Mamnguni. Usezohlala la. Uma ngabe wena unenkinga, uyofuna khuluma wena. Usezohlala la ekhaya. Hayi bo, ngomahlasa. Abe. Abe. Wazani mahlasa? Hayi ma into enje ngabe ngithi ayikho kodwa nayi. Yazi ngiyabona ukuthi ngcono ngivele ngigoduke ngiye ekhaya ngoba kunokuthi ngihlale kanje ngizofa phela. Hayi ma ukwazi ukuhamba. Yazi into engiphatha kabuhlungu le ntombazane ngiyayazi. Uyazi kanjani wena? I-ex yami. Manje awu awu mahlasa ungenzani? Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwele ngaye. Ungenisa ngami emphakathini. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona Nokwanda. Yini lento oyenzayo? Ngiyenzani? Uyagula nekhanda lakho ungajola nobaba. Ungase uma wakho uyagula njalo. Ungamncane wakho lo. Mamncane wani uyasangana wena. Ngathini kuwena wathini kumina? Eh? Angizange ngikutshele ukuthi wangila ngiyangena. Ngikuphi la ngikhona? Angikutshelanga ukuthi ngizoba mamncane wakho. Nokwanda Thatha wena. ngathi ngiyahlanya ngithi. Sasam. Ngazi ngiswela amandla okubonga ngiyabonga kakhulu sasam yazi. Awungiphatha mnandi kodwa sithando sami yazi. Anything for wena mama, anytime any day. Ngiyabonga impela babe. Ngiyabonga. You're welcome mama. Oh ngihethe into ezoyixabana nawe. Habo baby ngizobe sengihethelani manje? Angingazi phela nina nivele nishintshe nje esithubeni Ngeke ngiyenze lonto sithando sami. ngoba wenza njalo. I swear. Fike kanqingetshe ngiyoba step mother sakho lula ngiyakutshela. Ngiya serious babe why nje? Uzobe step mother sami kanjani manje? Ngoba phela step mother sakho ngijule nobaba wakho. Ungacasa. Hayi ke wena nokwawu ube nama jokes uzojola nobaba umthatha Ngalolo manje. langa yimi nobaba wakho esitini. We. Umfunzi ngiyacela. Ujola nobaba umthatha. Baby musa phela ukulambela kwi-strawberry. Hayi bo. This is just for romance. Usithengele bani ngani? Ah okay, ngizothi kufakele ngathuke. Ngimile emazwini ami ke mina. Yabona lento engizoyenza la enye comeback baba. Enye actually enye comeback boy ngoba angizile ukuzosinela angidlali. Wena udelusional awukho right lekhanda. Right impela ke. Yabona njengoba sengiqalile ngifuna ukuzwisa lo buhlungu wangizwisa bona times 10. Ngize ngiyiphosa lapho ngicishe ngifuna ukuyiphosa olwandle. Ngifuna ukuzwisa lo buhlungu times 10. Ngisazowunyomfa umoya wakho, ngisazokunyomfela nje. Impilo yakho sakudlala lokho. Kusama starter boy. Futhi yazini baba. Khehla. Angizona ingane ibuya late mina yezwa. 5 kushayele la endlini. Angazi kuzomisa kanjani bakisi ngalezi zintombi zakho cause 5. Tshela indoda yami iQ sango. Bye bye. Fuck! Ashumbula. Mphathi. Yini lento yenzayo? Oh hayi mphathi ngiyiklina ingadi njengoba ushilo ekuseni ukuthi angikline. Ikona ukuklina ingadi lo ukwenza indawo encane kangaka kusukela ekuseni wenza lento uthi ukwenza ingadi lo. Hayi phathi mphathi phela please phela musukususela ulaka lakho ulilethele kumina. Ukuthi abantu abafi phela kule nsuku akuyona inkinga yami leyo. Ungijwayela wena hlangana blonde. Mphathi and futhi lo msebenzi kule ngadi yakho muningi kakhulu and nemali ongolela yona incane. Uzoyenzani imali wena? Yabo into engidina kuyona. Usuthi mphathi, uthi mphathi mphathi, kodwa ulala la ekhaya, udlala ekhaya, uphosha la ekhaya, uzongitshela ukuthi anginyusele imali. Wazini ngemali, uzoyenzani imali wena? Baba, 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 baba. Sinenkinga. Ngiyakucinga yonke indawo. Angikutholi indawo kanti ula. Hayibo, ungicinga ungicinga nani? Hayi bo ingane ayikho endlini. Manje ingane mayihambile nkosikazi, awukwazi ukungena kwenkamera ubheke ukuqalaza ingane. Hayi bo, ayikho ngisho ingubo zayo azikho. Akho ngisho i-toothbrush yayo ebathroom. Namanga. Ngiyakutshela. Namanga wena. Ayikho. Ima uma nangu lo ntombazana ubani? Wamfonela? Ulo ngimfonelile akekho umuntu ongamfonelile. Uthi naye akamazi angazi ukuthi wamgcina nini kule insuku edlule. Ngimazi. Kodwa mphathi mina Ayi futhi wena. Hawu. Khuluma. Nginikeza ithuba. Kodwa mina ngasho mphathi ukuthi le ngane yasho kufanele lenzele impeleko. Futhi kusuka la. Awuphathi. Futhi kusuka. Bengibeka umbono. Ubeka umbono, ubeka umbono wani wena? Kusek. Lo. Nkosikazi singabe salinde isikhathi eside. Asambe manje sizobona ukuthi senze senze njani. Senze njani ngempela angazi phela mina senze njani. Ima. Asambe shesha. Ehe asambe. Shesha. Hawu ngiyashesha nje. Akukho dlula lokhu. Kube kuya ngami ngabe ngisihlalela nawe njalo yawugeza umoya wami phakele inhliziyo ukudla kwayo lo mntwana lo umuhle umuhle angikhathali umuhle ngaphakathi ube kuya ngami. Hayi ngeke khehla, ngeke ngeke ngeke. Ufuna ukungiqedela iflavor phela wena. Yazi uyamonqoloza, uyamonqoloza, uthatha zonke inkinga zakho uzoyiletha la kwi-hub. Yini ukwenze njani? Abona bafo, amantombazane izinja. Yini manje kwenze njani? Hayi jambona unokwa. Icheri yami. Le ngane le mfowethu hey. Unokwa usejola nobaba. Ufuna ungibulalisa nge-hub. Kanjani manje? Hey mfowethu. Le ngane mfowethu angazi ayikho into ebengingayenzeli yona mfowethu ngiyikhipha ngiyise emapaki ngiyifunza ama-strawberry ngenza yonke into. Shono nje ubaba wakho ngimbone u-50 cent lapha emgaqweni futhi yena bewu-45 cent ngoba bengingaphelele ezinye izinto. Ujola noNokwanda. Ubaba useyinika nje uNokwanda lomfaka kulento. UNokwanda mfowethu angithiwa ngibamba ngikhuluma nenye ingane lapha kwa-WhatsApp lento yokuthi avane umuntu athinte ifoni yakhe engakhulumile nawe. Yazi uNokwa lento mfethu wayisho kodwa mina ngayitshela ukuthi ijoke ukuthi uma ngiye ngamhetha uzofuna i-time azalithola ajole nalo. Useyi-step mother sami nje. Ah wasuka lapho. Angazi ukuthi batholane kanjani nobaba. Ubaba nje obehlanya nje ley'nsuku edelela uma enza yonke lento le. It's because usejola noNokwanda. Yo, yo, yo. Manje awubona ukuthi mhlawumbe umdlisile? Angeke ize gazi baba ngoba ubaba use-actor uyede nje. Nasendlini usenokuthethisa i-oledi for no reason. U-actor nje ngendlela ongayazi sengathi ingane encane iputhununu. 2000. Amantombazane izinja bafo yazi. Yazi mina ngeke ngiphike bangathi usathane umuntu wesifazane. Awu. Hayi khona uqinisile guys. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Umhlola phela le. Hey, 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 hey. Hey bo. Nokwanda yini manje? Uyangibizelani nguNokwanda? NguNokwanda kwena? Yazi isikhathi sokudlala angeke uzube khona ingane kwami ezolala ilanga lize lingene ey'nxeni. Cela ungivukele. Vuka manje. Wena Nokwanda uyagula isekhala, ngizoshayelwa wena umthetho ukuthi ngivuke nini. Ungangibizi ngoNokwanda, ungayifundi lento ukuthi iye kude. Uzocela ungivukele lapho uhambe ungwashela izitsha ekhishini njengamanje. Kuyoze kuphethuka amaphela lapha izitsha igcwele usinki. Mina ngiwashe izitsha. Amaphela. Wena ucathi ngikhuluma lo khona omunye umuntu la. Ewe Nokwa, angazi noma usubhema insangu yini. But uma ukuthi uyayibhema hayi bandla iyakuhlula. Hayi, mawusi futhi awufuni ukwenza lokho. Thula ubukhe. Ngitshela ubheke njengamanje. Ngavula lo. Yey, wesilisa. Hawu baba. Yini ungamlaleli umakho omncane wena mathi ugeza izitsha? Kodwa ungaze ube nolaka kangaka. Awuboni ukuthi uyena wrong baba ngangivuse ekuseni kanje. Umuzi wami lo. Uma ungazukumlalela uma wakho omncane uzohamba. Ubhebe. Awu baba, kodwa ubona usunehaba. Hamba hamba mbohle zethu. Angizoyiwasha baba, phela shuthi umuntu uzobe iphara uzoba homeless. Akulungile. Awuzohamba. Ho. Umuzi wami lo. Ho. Hayi ngeke ma. Yini? Phela umuntu akusahlukile nokuthi uphila libhojozi kodwa ekubo. Yini sokwenze njani? Ubaba usecishwa ngibulala ngale kamerweni. Isathu. Uthi angiyowasha izitsha, angithi kuqale kwafika intombi yakhe lapha ekuseni iyangivusisa ngiyowasha izitsha. Ngiyasho mina ukuthi nawe ma uyenzi leyo nto kumina. Sengizotshelwa intombazane ukuthi angiyowasha izitsha. Yavele shuthi ayotshela ubaba ufike ngale bekuthi akangiqede. Hey mfana wami, yazi sisenkingeni ngampela-ke manje. Sisenkingeni la kulo muzi. Yazi ukuthi kwamina ebusuku ufike wangivusa embhedeni wami ekameleni lami wathi angihambe ngingale ekameleni encane. Ngilale khona ngoba yena ethi ufuna ukulala nobhebi ekameleni lami. Sisenkingeni mntanami. Hayi engathi sizoba nenkinga. Enkulu enkulu. Eh eh eh. Ndoda nisahlelana manje. Awu bengisaxoxa kancane ma. Ukolozela ubhebe ngale manje. Hey. Akufana ukuhlela funa kwenza wenza into ubhebe ayisho kwena. Kahle Mahlase. Uyabona wena imfundiso yakho le. Uma ngabe mina ungezukungilalela nobhebe ungezukumlalela, uzophuma nizohamba nobabili. Sifiso, lungile mntanami. Cela uhambe uwashe isitsha. Hawu. Ungihlushwe ingane la, ingamlalela ubhebe. Ngiyamxolisela umntwana. Hayibo, umagogo uvuka ekuseni kangaka inkonzo njani? Umagogo. Ngumagogo wakho mina. Ngumagogo mina. Ungibheke kahle. Umuzi wami lo uyangizwa? Awuvukisa ufika lezo ongidelela emzini wami. Lo muzi uthi is mine. Uyangizwa? Baby! Babes! Nangu lo magogo efuna ukungishaya la. Ngeke kwenze lutho. Kulungile kumagogo. Hayi ngiyaxolisa kulungile. Umagogo wami. Muqeda la, ngicela ungiyele lapha kuvrandi uyongimophela uvrandi wakwami. Ya, uvrandi wakwami. Musuka futhi emva lapha. Ushonele ensimini. Ingadi nje idinga ukukhuculula, kumele futhi ufukuze. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nokwanda uchathi ngislave mina. Angazi kukwena-ke, kodwa la kukwami ukhalisa isicathulo uzokwenza into engiyishoyo ngesikhathi engishoyo. No ngisazodla kuqala kuyimanje ngiyolula. Udla, udla, udlile izolo. Izolo? Olunye usuku manje kanti kuhlanga. Lalela baba wena uyithole lento le. Angithi sekufike mina manje. Yonke into iyashisa. Udlile izolo, awudli namhlanje, uzodla kusasa unga kanjalo kanjalo nje kanjalo kanjalo kanjalo. Uzokweqisa usuku ungadli. Me? Thatha. Uzobona wena. Yabona wena izulu uzolidweba ngiyakutshela. Uyazi ukuthanda umuntu uvele ugcwale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina ngisazi ngithini, angisazi ngithini, yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isandwa sami. Awu, Sifiswana, fira mayifirela. Ah, mapayipi boy. Hayi jumping. Awu, mngani wami, kwangathi awuneme nje. Yini wenzani vele? Ngoba wawambona phi umuntu ekorobha isitubhu mnumzane? Ngoba phela wena mfana ngabe ujijela amanzi la nensipho ufake lento umshanelo. Kwenzekalani? Angidlali noNokwanda. Unokwanda futhi. Ake singaxoxela nje ukuthi uNokwanda usejola netime. Manje usezenza uma wami into ongakazi wayibona ungifake kusukela ekuseni ngiwashisa izitsha ngenziswa yonke lento ngijuluke ngisho umnsinsilo ngibona nje. Unokwanda useyathakatha yini? Hey even worse usehlala la. Usemuve ini? Hey hey hey. Wabhizi nje wena wadla ingevu la. Angishongo ukuthi uma uqeda la kumele uhambe uye ensimini. Yabona ke. Hayi kahle boNokwanda. Ensimini awuhlukana nomngani wami wena. Yazi kungeyisa ke lokhu uzongibiza ngoNokwanda kwami. Kuseni kangaka. Uyazi. Meke nje wangayenza into engithakayenze. Uzotshela ubaby and ubaby uzodila naye yena nonina wakhe bazo inyawo zabo zogcwala udaka. Gcwala udaka. Hey, webafu. Methi ubaby usho ubaba wakho. Ubaba lo sewubaby. Hayi nawe mfana kuseni kangaka usubhizi uzofuqana nengane namapayipi idakamizwa. Ungihambele la kwami ngakho lokho ngizotshela ubaba la ekhaya. Angiyifuni mina ingane ezodla idakamizwa wena qhubeka sebenza la. Inyawo zakho ayigcwala udaka wena. Hey, Sifiso mfowethu. Hey, izobonala awusali noma wakho omusha. Yibo. Qeda wena la. Ufuna ukuqedile manje. Nokwanda awukho fresh. Ufuna ukuhamba ufuna ukubona abanye mina ngisazi ngithini angisazi ngithini yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isandwa sami ngoba uthena ngasangithanda ucela ngimiyeke. Umuntu uqedile ke la. Ah, uqeda lapha baba yezwa. Ungishonele ensimini njalo. Ngiyakhona ensimini ngisafuna ukuyobeka ibhakede nemop lapha. Hayi noma ungangalibeka sikho isidingo ngoba usazolisebenzisa ngifuna ungiwashele lamawindi lawo uyabona nje ayakhala. Kahle hle umthetho wakho uma wakho yini akade yenza kulo muzi umuzi ungcole kangaka. Nokwanda yini ungavele ungibulali? Ngiyakubona wena mhlawumbe usebenza nodlakadla uthunyelwe ukuthi ufuna abantu abazofa baye emakhazeni. Ah kusa-early lokho mkhulu. Kusakuncane kakhulu. Mina nawe sisazosebenza. Saluda usuku. Awuthunyelwe udlakadla ukuzongibulala wena ngiyayibona lento yakho. Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina ngisazi ngithini, angisazi ngithini yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isandwa sami. Ngoba uthena ngasangithanda ucela ngimiyeke. Sifiso. Hey, uyaphi la wena ufuna ukungiqhatha futhi? Hey, wegazi. Iphi lenkanyamba? Manje awungitshele. Kade usebenza kusukela ekuseni namanje usasebenza uyazi ujuluka uyaconsa mnumzane. Uyabe usushintshe ngisho igompo umnyama sucu. Hey, mfowethu, yabona nje. Ngizokwenza njani ngibalekele ukuba iphara ngizoxoshwa. Yazi mfowethu umnyama sucu ujulukile uthe ukwe. Umshontisa kancane. Hey. Hey, kwathi duye, kwathi duye. Ma guys, sizoyithini indaba lenkanyamba? Khona iplan enginayo. Woza nayo. Azokuthini? Asijikele ngale. Woza. Hey. Iza nazo phela mfowethu. Ngizocela ukenzela ifavor mfowethu. Cela ujole noma. Abuthanda ukungibulalisa ngepayipi wena. Ngijole noma wakho. Bafo, phela hayi ukuthi nizobe nijoloka ngempela. Khona into engicabangile. Yini lo icabangile ngempela? Uyabona ubaba. Uma engasabona ukuthi uma naye uyakwazi ukuthi ayitholele uBen 10 umuntu osamncane. I'm sure ukuthi uzovuka isikhwele and then afuna ukubuyela back kuma ashiye phansi lesigqimgqime esunokwanda. Isu lelo. Kodwa ngeke ngeke ngeke. Sifiso manje awusho. Mekwenzeka la kuphambana inkomishi. Mina jiki jiki ngithi ngiyadlala la lo mdlalo wamathandana sengimthanda ngempela uma wakho. Uthini mapipe? Mapipe uthini? Uyamthanda noma? Cha bafo bese sengisho lo phela indaba yemidlalo ukuthi kudlalisana ngothando. What if uma wakho uyangidlalisa mina ngisithole sengimthanda ngempela? Hey lalela baba. It will be strictly content anijolo kwangempela. Strictly content yokubasela ubaba. Oh, like Samkelo and Mbali, ne? Yes. Hayi, cha ngiyakuzwa gazi lami. Awuthi kubuyele khona akaze abuye. Ingaze ibuye inkanyamba, kulungile letha khehla. Ayi ngema payipi. Hey ma, angidlali nokuma wami lo musho. Uyena ukuthi angiwasha amawindi. Ngeke, ngeke sekuningi kakhulu. Kuningi. Mina ngikhathele ukuphila kanje. I think asimtshele ubaba iqiniso ukuthi uNokwanda i-ex yami and lento uyenza ngamabomu ufuna ukubasela mina. Hayi ngeke mntanami, ngeke kuze kulunge. Uyabona uma singamtshela leyo nto, ngeke azayivu. Angithi uyabona ukuthi le ntombazane ngathi khona into efike nayo. Uyabona uma singenza njalo, uzovela sidla sifele. Aphinde asixoshe njengoba sinomsela ngosixosha nje. And soyaphi soba ama-parachutes. Kodwa ma ikhona iplan enginayo mina. And sengikhulumile nomngane wami uMapayipi izokwenzeka. Ngicabanga ukuthi ma asikutholeleni uBen 10. Lalela. Ubaba I'm sure mina ukuthi hayi ngoba emthando kwangempela uNokwanda. Lento le ukuthi nje imenza afile special engazi ukuthi yena uattractive einganeni ezincane. That is why esekubiza wena ngesalukwazi ngoba ubona ukuthi wena awukho attractive kuthiwa abantu abasha. Uma engabona ukuthi nawe uyakwazi ukuthola uBen 10 uattractive einganeni ezincane uzovuka umona abuyele kuwena. Hayi ngeke angitholi nabantwana mina. Lalela ma, umngane wami uMapayipi ngimcelile ukuthi uzo-acta as uBen 10 wakhe, hhayi ukuthi nizobe nijolo kwangempela. Senzela nje ukuthi kubaseleke ubaba avuke ujealous abuyele kuwena. Hhayi-ke uma kunjalo kusho ukuthi kuzofanele ngithenge iwivu, ngithenge nezinto, uyabona ngibe ngibe slay queen kanje. Nice! Iyona impela ma, iyona impela izosebenza kodwa into ezoba inkinga ziyabiza phela lezo zinto ma, indaba yama-weave yonke leyo nto leyo uzoyithathaphi imali? Khululeka. Kunomashonisa engimaziyo, angithi vele ngiyahola zonke iy'nyanga. Kunomashonisa ngizohamba ngiye kuyena ngiyofuna le mali. Ngizobe sengithenga lezi zinto-ke bese nami ngiyazi uyabona. Brilliant. Izosebenza ma. Lol. Yeah, izosebenza. Hayi kulungile-ke mntanami. Nami angiqhubeke naleli pinda angalokhu ekhuluma. Ngizokwazi ukuya. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. Cha, bengifuna ukwenzela umsebenzi kagogo wami. Angithi inkonzo izobe ilaphana kwenziwa Gogo, itiye. gogo, gogo, gogo. Angifune iy'tori zakho mina la. Futhi umuntu okumele uyazi angiyena umasingcwabisane mina. Into engiyifuna kuwena iyodwa ukuthi ufuna malini uzoyibuyisa malini. Hayi, bengifuna u-5. U-500 hayi. Hayi ubala lokho. Yabona-ke angifuni wona salukwazi ukuthi bese silokhu esihubhana. Mase sekufanele umuntu abuyise imali yakhe. Ngifuna u-5,000. 5,000? Yebo ukuthi Hey, wegogo. Umthetho wakhona ufuna ukungiqhatha nohulumeni, he? Sengijahana nawe-ke manje usuhluleka ukukhokha lo 5,000. Uyawazi u-5,000 kahle. Cha, ngeke ngizoyikhokha ngithi nami ngizohola bese kuhola ubaba bese ngithatha neyalezi iy'ngane zikantombazane lo ongahlali ekhaya nezinye-ke lezi zomfana. Kulungile ungabusachaza. Ngizokunikeza lo 5,000. Yeah. Kodwa ngithi gogo magogo. Ngabe usungenza umuntu omumbi. Sengikujaha manje ngifunana nemali yami. Cha, cha. Hayi ngizoyikhokha ngempela. Yahlupha nini? Bona manje sengingena kwenye indawo. Ebengahlosile ukungena kuyona. Hayi kona izobuya khululeka. Cha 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 gogo ngeke kube njalo uma sengiyilanda. Ngoba angidlali ngempela uma sengiyilanda uyangizwa? U-3000. 2000 la. Hayi uzoyithola izobuya Cha, nje nakanjani. angizwani ney'thembiso. Hayi khululeka, khululeka. Kulungile ngizoyibuza nje mangiqeda ukuhola kuyona le nyanga esizophela. Njengoba isuka nje la kumina isizele. Yebo, hayi ngiyazi izobuya kodwa. Kulungile-ke. Cha, ungabongi. Thabela. Lalela. Sengiyitholile phela le mali. Ehhe, ngicela ningichazele uthe kukuphi? I-wave nithe iwumalini? Hayi ngifuna enhle enhle le eyikiselayo. Ehhe. Noruji ngawuthola lapho ngifuna lo ngathi uthi u-purple. Ehhe. Ya banazo yini iy'ngubo ngifuna yabona ezongibamba isisu nje ngoba ngiyambona lo ukuthi into abhizi ngayo yila mantombazane amancane agqoka izinto ey'ncane nami ngifuna into ezongipintsha usegqoka ngisho ama-tight-ke kulezi iy'nsuku. Ehhe. Lalela ngiyitholile ngifuna ngifuna nje qhamuka ngithole ngenye into. Ayi ngiyeka. Kusuka. Baby lo mdlalo ofunde. Hawu sami i-TikTok challenge lena. Uzobona yabo mase nje wasenza nje njengamanje ngizobe sesiyayirekhoda siyifaka TikTok uzobona into esotrendayo. Okay baby. Yeah, okay. Let's get it. Cela ngiphe i-fruit eliqala ngo-A. 3 2 1. Hey baby. Apple, apple. Hey, cha baby up, hey shape. Okay, woza elesibili. Cela ngiphe i-fruit eliqala ngo-O. Organize. Hayi. Hayi ngeke baby woza. Orange. Magumede ukhona. Khona ungqongqozayo lapho. Baby, eyi kodwa wena. Hayi. Hayi wena. Hayi no. Kwenzenjani? Hayi. I-TikTok challenge le. Yenzani TikTok challenge? Ikwenza ube mhlawumbe nje ubuyigwinya. Hayi nake indaba zakho wena ufuna bani? Ufuna uMagumede ukhona? Hayi akekho lona. Maye uMagumede wena fanele ube njena wena. TikTok challenge ayazi lonto. Angiyazi. Hayi hamba. Hey wena uyayihlupha. Hey indaba hey. Hey izonibulala izingane. Ube kuya ngami. Kabe ngisilalela nawe njalo. Yawugeza umoya wami. Ayadlakali la funeral parlor. Ufile noma useshonile. Lalela, angisiyona i-ambulance mina. Siyi-funeral parlor. Ngifoneleni umuntu esefile. Hhayi ukungifonelela umbhedo womuntu ongafile. Ngicela nihlukane nami. Mphathi. Mphathi. Ngiyacela. Angikho emotini. Hayi lalela, ufunani vele la e-ofisini lami? Mphathi, uyakazi-ke mina. Sekukhona icebo engifike nalo la ukuthi solikhulisa kanjani le business. Kodwa Sijumbulu, nivele ningenele la e-ofisini lami yini? Khuluma. Okay, Mphathi. Mphathi uyawazi uTikTok? TikTok. Yeah. Okay. Mphathi ngicabanga ukuthi le business leli silithathe siliposte lapha. Khona lizokhula mphathi. Manje Sijumbulu uhlaleleni ungakwenzi lokho? Awu mphathi bengidinga imvume yakho. Imvume yani Sijumbulu? Hayi mphathi, wesingihlale kuyona. Hamba usebenza Sijumbulu. Mphathi. Wesijumbulu. Mphathi. Ngingangena nami lapho ku TikTok. Hayi mphathi okwamanje asike sifocus ebhizinisini. Okwakho sobe sikubone late. Makatsheni, shesha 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 izoze ziphole. Sekufike mina-ke Yebo manje. mkhozi wami. Uyabona? Yebo mkhozi wami. Mina nje wena ngifuna kube khona okukudlulayo. Faka la, Ngoba uhleli faka la la, wena, ngigcine la, faka la, ulibele ile ngigcine ndoda la. yakho ekulalisa wedwa. Awu mkhozi. Ma hayi asidluleke lapho. Thini mkhozi? Ngeke ukukholwe ngikubonile. Ubona. KoMagumede. Kwenzekalani koMagumede? Ntombi. Indoda yakhona. Yebo. Iqomene nengane encane angithi? Yebo. Le ngane kuthiwa imfundisa uTikTok. Mfice faka ufula ugcwele Lafe ubuso. lihle kakhulu. Ufula wemhlophe qwa. Yini manje kuflawa? Ubengevethwasa? Wathwasi. Hayi, Kuthiwa Nkosi, oTik- izinto mhlawumbe ubona ezenziwa- umcako. Izinto ezenziwa ko-TikTok phela. Angazi uMagumede uthule ethini kuleya nsambatheke ngiyibonile. Yo, waze wavelela uMagumede. Waze wavelela uMagumede. Abe yakhe izofaka-nike izobhixanike Hayi, yakho. usuqalile. Ngoba phela uma beqome Usuqalile ney'ngane mkhozi wami, zizofaka usuqalile ko-TikTok. mkhozi wami. Loya fulawa Awufuni nje. ukuthi awuwazi loya fulawa ongubona ugcwele laphaya. Kanti wani lo fulawa? Uthe ubuthi ubuso uTikTok. Hayi wena uzobona abantu bethwasa bese uthi ufulawa, ngiyakwazi njalo. Sahamba soxoxela uMakhumalo. Lalela-ke wena, lena ayidingi ukufihlwa indaba nje ongayikhuluma Kushuthi nje. ngingayijongisa. Ni mina oyihambisayo Awu. kahle ukungithatha ithenda lami. Bese ngiyithathile. Bese ngihamba nayo mkhozi, bese ngihamba nayo. Nokwanda, yabona-ke manje ngiyazehlisa. Ngiyavuma i-wrong into engayenza kuwena, kwakungamele ngikuchithele ngale ndlela engakuchithela ngayo. But lezi zinto osuzenza seyi-extreme manje. Usumgcobelani ubaba ngofulawa? Hayi bo. Uyathanda sho umthetho wakho ungena indaba zabantu abadala wena. Ungenaphi ngoba phela it's a TikTok challenge yomuntu wami. Angithi ubhebi wami. Utrend ilokishi lonke manje indaba izwe uMamkhize, yisolezwe uyifafaza yonke indawo kuthiwa ubaba igwinya, utrenda nako-Facebook. Ah, but this is wrong. Awusamcabangeli ubaba. Wathi if u-inhale uflower, ablock isifuba ashone. Hayibo ubhebi nje wakithi ufithi kabi, uhealthy futhi uyajima. Unezinto nje futhi anazo nonganazo boy. Nokwanda uzobulalisa ubaba wena. Udla kahle uzomlanda ubaba uma uqhuba kanje. Umancane yazi angizwane ngane engena indaba zabantu abadala. Uzongicasula ekuhambeni kwesikhathi. Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Hawu Nokwanda, impela shuthi ukuphumula ku. Yes. Vele ubona umshado. Impilo yakho yonke Ya, hayi ngiyawangena-ke manje. Ngabe ufuna ukufa? Manje inkinga awatholi amakhaza. Waza edla kahle. And ama-fridge ethu abanda qa. And ne-ice liya last. Hayi ngeke. Iyabheda le. Okay. Ngiqale ngiphathe. Ngabe usufile? Inkinga awathole amakhaza? Ngithi what? Hayi, uzoyibona kanjani umuntu osefile lento? Hayi, sidelete le. Okay. Ngabe ukhona umuntu omaziyo ogulayo eseyilungiselele ukufa? Ngithi mina wozedla kahle. Ya, yabona lena. Sijumbulo, sijumbulo. Awuyekele, awuyekele zonke lento zakho leyo live bakho lapho TikTok. Yeke, izongixabanisa nabantu. Mphathi, sacela ungakhali ngami. Ibhizinisi lakho kumele liqhubeke ntenga ntenga ngoba mina ngiyakuzama ngiyakubonisa, uyangikholozela mphathi. Sizambele mina. Mphathi ngiyakuzama, awukuzameki. Nemali yami vele incane ilingana nami. Bye bye mphathi. Awu baba kwangcono usususile uflower. Baba kodwa yini lento oyenza uyiphoxa emphakathini? No baby senze TikTok challenge. TikTok challenge yani baba njengoba usutrend indawo yonke nje ubone uMamkhize watshela lonke ilokishi ukuthi wena uyigwinya la le ndawo. Wena mfana kade ngakubona ukuthi unomona wena. Hawu nginomona ngani baba ngoba mina ngizamile ukuvikela isithunzi sakho. Ngobhebi. Umona wani baba ngoba la mina ngizama ukuthiphisa wena. Kunento ekumele kutshele yona. Nje kuyini lo? Sekuyisikhathi baba ukuthi wazi iqiniso. Yeah. Unokwanda kayona lento oyitshela ukuthi uyiyona. Unokwanda baba bekade kuyintombi yami ubethandana nami. Yonke lento ayenzayo baba it's a revenge, it's not about you, it's about me because mina ngamhetha ngamchithela wasefuna ukujola nawe for ukuthi abasele mina. Yonke lento baba i revenge yakhe uNokwanda akakuthandi udlala ngawe. Unamanga wena mfana. Wena mfana sengikubonile futhi unamanga. Futhi wena uyibhantshi wena. Imini ibhantshi baba? Sazokwenza i-DNA. I-DNA baba uyangiphika? Hayi, ungangibizi ngobaba. Ngithanda ama result e-DNA. Okwamanje ungangibizi ngobaba, ungibiza ngoSeplon. Awulungileke Seplon. Yeah. Awuxova umuzi uNokwanda. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice Sacrifice my life to be your wife. Gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. Awubembeza. Yazi. Hayi man. Hey. Yabona sigora ngibuya ngisole mfuthu ukuze abantu engibabolekisa ngemali hayi babuye bangigadle mfuthu. Hayi babuye bangigadle yazi. Yini uzwana? Izwe ngathi kuphela umoya. Hayi mlungu musungena manje emadolweni yabona manje usungenwe egwababa-ke manje mlungu themba mina kumnyama kubomvu ngiyohlezi ngiseduze kwakho mlungu zophelela ejazini mlungu themba mina. Hayi. Ungena sa sa. Hayi kophela zona. Man, man, kwenze njani? Mlungu. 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 Hawu, yini kwenze njani? Uyeke lo usungibangela umoya. Ngiyeke ima kancane sikole. Nkulunkulu Somandla, ngithathe alale ngokuthula nokukhanya kwaphakade kumkhanyela. Ithi ngifonele imoshwali ithi ngizomlanda manje abafana bami bayashesha. Uyashona lo muntu. Ah, seku right. Amen. Wozani. Ya, nangu umuntu efa. Ehhe. Hayi ke udakiwe. Mashonisa uvuma kanjani? Udakiwe. Udakiwe hlakahle. Udakiwe hlakahle. Awufingani kodwa. Udakiwe hlakahle. Into yazi ukuhlukumeza abantu babolekisa imali behluphekile uyeke ukufa into elula kangaka. Hayi fusek qhubeka naye isigora sakho umphampe. Shit. Mlungu. Udakiwe hlakahle. Mlungu. Uvukile. Hleka futhi. Mandlovu, woza magatsheni woza. Woza singelayo. Woza. Uyazifuna yini? Hawu mkhozi ngifuna shisa. Mashonisa. Mashonisa. Uyamkweleta yini? Hayi, mina Jabula uthokoze ngikutshela uma umkweleta ngoba ngeke usamkhokhela. Yebo mkhozi. Noma ngabe isizumbulu esingaka. Yebo mkhozi. Lalela. Ushawe uhlangothi. Kodwa angakashona. Stroke ngesingisi. Angaka baba wakwami phela uyamkweleta. Angaka ahambe. Kuhleke. Yebo Ushawe mkhozi. stroke. Umlomo okuthutha. Yey, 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 yey. Hayibo, mkhozi. Subabaza. Kubi. Wemkhozi Kuthiwa akube kubi kungenzeka kakhulu. Noba yini noma nini. Awu, akwenzeke manje kungabi nini. Mkhozi wami. Kodwa mina ngiyazwelana na imali eyingaka. Abantu kunini eyilanda, kunini eyilanda. Niya emzini wakhe niyothatha imali. Manje senikhuluma kanje. Suke sihluphekile. Asiyekeke leyo. Hliwa yini ngoba ngiyabona nje nawe uyaphela nkosi yami. Seligqoke wena naleli phinifa. Kwenzakalani? Mkhozi. Hayi mkhozi, Ngifuna ukukusiza. Hayi mkhozi. Gatsheni ngifuna ukukusiza. Ngiyazi ke njalo mkhozi. Angithandi ukukubona Mangikutshena unje. le ndaba yami usuzoyihambisa njengoba injalo. Imina okubonayo, imina ofuna ukukusiza, imina okubuzile. Hayi, Ngizoyihambisa kanjani indaba? Make ngikuxoxele. Usanazo. Baba wakwami. Kusukela kuthangi akaboni. Akaboni mkhozi sengifune yonke indawo. Mkhozi ungayidlulisi. Ulala wedwa nje manje. Mkhozi. Sengifune yonke indawo ngibheka ngapha nangapha lutho. Labo zake ubenu. Mkhozi, hayi musukusizakala phela. Hayi mkhozi kodwa yazi yazi kwabuhlungu. Inhliziyo yami ibuhlungu mkhozi. Qaqambi Yabo nje ungibone ngathi ngiyehla nje mkhozi, yiyo nje leyo nto. Hayi kubuhlungu mkhozi. Buhlungu indaba yakho. Nocingo uluvalile ke. Mkhozi, Akatholakali yabo le lezi ndaba zenu ninomagumede azifuni mina mina ngazihlalela kanjena. Hlala edolweni ngane yakwethu. Hlala edolweni ngane Ozake yakwethu. ubenu, usale Mkhozi ungangithuthi ke njalo ngiyakwazi wena. Mkhozi ngithembise. Hayi mkhozi. Kuthiwa lo nkosikazi ukhona nje kwavala kwa. Qonqo, qonqo phakathayo. Magumede mngani wami ukhona. Yebo, hayi. Hawu khona ntombi. Uyaphila kodwa. Angifuni ukuzwa lutho ngawe. Cela ungihambele la. Sengenzeni? Ngicela ungihambele. Uyabona wena ngitshela indaba indaba yami sengizigcwele lonke ilizwi le. Awukwazi ukuyenza into enjalo. Thula ke lalela, ungakhathazeki. Yabo mina njengoba ngila ngizoduduza wena. Ngizosho ukuthi awuwedwa kule nkinga. Ukhuluma ukuthini? We inkinga yamadoda aqonyiwe. UMandlovu loya uyambona? Yena yedwa lo. Indoda yakhe kuthiwa iqonyiwe. He, Qonyiwe indoda kaMandlovu njengeyakho ntombi. Kanti kungeneni? Kusho ukuthi isifo esikhona ke lesi. Khona ke lenana ke iyahamba iyamshiya. Tshela iyamshiya. Ungakhathazeki ntombi. Konke njena abadoda anjena loke thina nje sihlalele nje ntombi kaGumeda. Wayehlekisayo kulena. Hayi ake ngihambe bani. Ube ngcono bo sohlala sinje singenabani. Hayi. Inkosi yami. Ekuhlekisayo yini? Uzosizakala. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Hey, webafu. Kade ngibona ubaba wakho la u45 cent eshaya istrati. Hawu ngiyadlala gazi lami ngiyadlala, hawu ngiyadlala mfowethu. Hey, shayisa la mfowethu la phansi kwesihlahla mfethu vele sengionile apha. Asho kids. Hey, 45 cent. Hey, Mahlafuna yini wangiqhamukela ngemuva nje uyazi usaqhamuka nje yazi bengithi ngiphuthuma kuwena ngithi ngizoletha leyo mpahla. Okusiza ukuthi ungabusaphuthuma ngoba sengifikela. Hayi, ngiyabona. Njengoba kade uphuthuma kumina futhi nemali yami ikhona. Hayi. Mahlafuna into eyenzakalile lana. Imali yakho isebenzisekile ekuseni. Usuyachaza. Manje awuma kancane Mahlafuna. Uma usuzofuna leyo mpahla wawusuhamba ney'gora pho. Ngiyakubona ukuthi uyikhonzile ihabu. Hayi kona iyabhemeka. Kanti nami ngikhonzile ukuhamba ney'gora uma sengizofuna imali yami for manpower. Ihabu ke kuyofanele uyibheme ngezinqa. Hayi kancane nje Mahlafuna ngibhema kanjani ngezinqa? Bheka le. Ngibhekelena. Angazi noma ufuna ngilekelele yini. Ngibhekelena. Ngithe bheka le. Hayi khona ngeke. No, okay, no, hayi hayi. Imali, imali mashonda ngilento ngilento singayixoxa Mahlafuna. Nazo-ke. Hayibo, hey, Ima kahle wena. ungayifaka kakhulu. Hey wena, bhema. Minca. Minca. Nazo. Ye wena. Yabona ngifuna le ntuthu uyifuquze uyikhiphe ngamakhala. Kodwa ukhona umuntu wakwabhetshiswa inqeni. Ngiphinda sigora. Goba wena. Ifake ke manje isigora. Ifake impela ifake. Ifake. Ifake isigora. Oh. Minca. Awu kodwa madoda yazi niyangibulala kodwa. Uyabona wena. Funa njalo. Awubona uMahlafuna. Usho ukuthi ibhemile. Hayi kona ibhemile. Ngithemba ukuthi imali yami izongilandela uma ngisuka la. Nakanjani? Asambe sikole. Ah. Hayi. Aha. Hawu simakade into engaka. Hawu vagina bami simakade. Zoyinyaphi mina le mali. Hawu la nginozala eqhamuka. Hawu kazi. Yini wabakaza ni? Hayi. Yazi ukhefuzela icishe yangihila impahla enkulu. Hayi umuntu akadonse le. Eh awubambele kule yami yazi kade ngishaya la. Oh. Kade ngishaya ngithi angisazi seniphumuza la. Hey urahle kazi. Hayibo. Webafu. Ihabli sine flavor esihlama yini? Isihlama? Hayi kazi. Shuthi nje yazi ngishintsha iflavor namhlanje. Ngithola iflavor entsha kuthiwa ilavender. Ayi le flavor yakhe inobuhlamana bafu. Ngeke isihlama ungafa. Hayi. Akusona isihlama. Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Yazi Magumede wangenza ngathi ngifaka uBrandwood. Buka nje ukuthi usunjani. Awuphenduke bo. Hayi bo Magumede. Sekwenze njani? Eh awukahlawunaka indaba zakho. Bofu uyayazi lento oyenzayo. Angindaba ehlangene nawe. Uzothi usuke ubula ukhala. Mfundisi, kanjani? Ngeke ihe wemfana. Uwe lo bhema usho ukhipha intuthu ngamapayipi. Ehe, ngiyakhuza Magumede. Lalela baby asambe. Ngisawuyaluka. Kodwa ngeke ma yazi wema manje ucabanga ukuthi lento izosebenza ngempela? Kahle kakhulu angithi vele yabo nje usibonwe lo. Izoqala lonke ilokishi leli iyozifika iqathatha lapha endlini okuyiyona into esifuna vele ukuthi yenzeke. Hayi kona uqinisile nange sekhuluma nangamagama. Angahlukana nawe phansi. Hayibo. Indawo mkhize. Ulibele ukugqokisa okaTupac njena uyinige elitshabukile njena. Eh lalela ngikutshela. Hayibo. Shubika le nkosikazi wakho. Senzeni Magumede? Slay Queen. Faka ama weave. Magumede lo. Faka insipho. Faka inkophe. Shane encane ingane le. Hayi ngeke yenze. Uyazi ukuthi ubani? Umfana kaMasithole. Lo bhema ngepayipi. Itsheleke. Eh ungangibulali ungangazi ngibulala. Libele wena uma uTupac otshabukile la. Hey kozwakala. Hayi ngeke yenze lo. Magumede wami ngenza kanjani? Hello Khehla. Ngikhehla mina. Hayibo, uMagumede lo. Awubonini? Wena ngiyeza ukuthi usujola nabafana abancane. Come on, dog. Lalela ke. Angithi nawe ujola nezingane ezincane. Ujola nezingane ezincane, angithi? Ibambe lapho. Ngeke kulunge lokho. Yini asolunga? Hlala nengane encane la endlini. Ah, yabona Magumede. Umbukisa nezwe manje, ubukisa mina ngezwe. Ungenza into engasile. Ja. Angithi into oyenzayo nawe. Lalela Magumede, ngeke ungibuwase lezi. Ngizohlukana nentombazane ngeke. Hayi ke, sengiyobona ngawe. Ngithi 50-50. Lo. Hawu naku ngilingwe yini Nkosi yami. Hayibo. Huh? What the fuck man? Hey boy, lolu apple odla nikoba. Hayi bo nokwayise phela ngeke ngadli. Wena yini inkinga yakho? Ubiza mina ngowena? Hey, ngeke. Kumele uhambe ubheke umsebenzi, umosha kakhulu. Umosha imali yababy. Wena usugada abantu abamosha ukudla emzini yabantu ukukotuka nini? Kuthiwani ke nje kuhleli la? Hayi phela ngibizanga wena phela la. Uzohamba mase usho ubaby. Futhi angithi uzohamba. Ndaba zey'ngane ey'bilayo. Thanda ke indaba zabantu abadala umthetho wakho. Baby. Oh kancane. Kancane. Khona lapha sixoxa nawe awuze. Okay. Ngathi ziyokhala-ke manje. Kodwa phela awukwazi uvele ungixoshe nje kanjena ngiyakucela sithando sami. Hayi bo wena, udlalile ngami wena, uhamba ubuyisa ngami ungenza inika yonke lento. Ngiyikhehla ngimdala ngakho mhlawumbe udlala ngami. Hawu bibe ngikuthanda indlela obukade uyona sithando sami ngiyaxolisa. Hayi hamba ucula i-hip hop. Ngizohamba ngani futhi Wena mina sekulethi ungenza zonke kanjena ungenza i-hip hop, ungenza zonke lezi zinto lezi wamanika, ungenza isilima. Ha, hamba. Hamba. Hamba nenika yakho futhi. Hawu udlala amantombazane la. Cishe ngalahlekelwa umuzi wami. Umagumede wonke cishe wahamba. Ngidlala ngidlala wena. Ungishintshisa zonke izinto ungigcoba nophawuda nezinto zonke lezi engazazi. Hamba niga bakho lapho. Hayi. Awudlali. Ehhe nokwa. Ucathi uzophelelaphi? Ucathi uzophelelaphi lento yakho? Asuphaphela wena. Sebelichuthile ijuba. Chuthe ini nje? Sala nalamanigga baba wakho. Uma ufuna uba yinigga nawe ube yilona ungijwayela. Okusalayo ubaba akakufuni. Wena ubhilonga kumina soze sibuyelane. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Hey, baby. Baby. Mamgoni, sithandwa sami. Lavi. Hey, sengithe ngibuye sibuyisane. Bengisalutho uthando. Le ngane angazi ifike yenzani mina. Ifike ingane yangijika, ingane yangenza hip hop, yangenza yonke, yangipenda ubuso ingane ngafana nenkawu. Futhi nenkawu ngathi biyingcono. Yabo nje into yaleya ngane bengivele ngibona ukuthi ayikho. Ayi futhi ububona usisa ngithiwa ngitshelile ukuthi le ngane le kwakuyintombi yakhe. Ibisiphindiselela kuSifiso indlela adenza ngayo. Hayi ngoba ibikuthanda. Eh. Biyenzela ukushaya uSifiso nje. Ingifaka uphawuda, ingenza ingane ingenza yonke into. Yazi. Wavuma nawe. Phela ngilutho uthando. Uthando enye into. So ngisengithi baby asixolelane kukho konke lokho. Hey. Kulungile ngiyakuzwa. Manje wenzani ngesiginci? I-hip hop? Ah, i-hip hop kwangivele kuyinto engangayithanda. Ngithi iyona le ngane engifake yonke. Mina ngishaya umaskandi. Hawu. Usushaya umaskandi manje? Ngithanda umaskandi mina. Hey, awuthathe isiginci ngiba. Hey baby. Sawubona dali. Isicula phela ma. Waze wamuhle kanjena. Wamuhle sithando sami. Engathi ungasondela eduze kwami. Ngithi manga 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 kuwena. Ngithi manga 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 kuwena. Wamuhle wamuhle baby. Usukungihleke siyazini. Nazo-ke baby. Ufuna leyo la. Ngiyakuthatha ukumukela. Hayi suka ngiyeka mina. Yabona leza sikhathi sasivele sinje lapha. Sengishota ngamagebhisi nje sithi ukuthi hlafuna kancane. Hayi ongiyeka. Dlala uma-happy, dlala uma-softy softy. Date. Ah, Magumede. Yazi Magumede, sekushayile leso sikhathi sokuthi phela siphume sihambe siya kwi-date. Uyabona i-date yethu iphelele ngiphethe umfana wami la uMahapli no softy softy wokuthi sehlise mase sishaye umfana wami uHapli. Kanti awusile ekhanda lakho. Wesilima, angijoli nabafana. Angithi uyazi ukuthi besidlala ngale nto ade siyenza. Magumede, usubuyelile nini naleli khehla? Umnyeni wami lo. Wena ufuna ama-drugs kade ngakubona lo mqondo wakho. Buke namanje uphethe ama-drugs la. Wena ngikudinga empilweni yethu wena. Hey, yacishe cishe ngithathela umfazi. Pham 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 ama-drugs. Usathatha ishiya le nto le. Ujwayela kabi lo. Kodwa udlaliswa silima. Bekuthathelani le nto? Hayi, uswidi uswidi. Hey. Hawu hayibo. Hey, wazi wangithusa mani. Yini kwenze njani Sifiso? Wayinika manje kwawena manje u45 cent. Hawu mapayipi wena ufunani ekhaya ebusuku? Hey, siphume lapha. Indaba ila. Uma wakho akasafuni isijole wena. Hayi mapayipi ngichazele kahle nje ukuthi nina beningajoli ngempela noma besenzela ukubasela ubaba and uma nobaba sebe right manje. Hey, bekufanele ngi-update ukuthi uma wakho nobaba wakho sebe right. Mina uma wakho bese ngiyomkhipha kwi-date. Ukhipha uma kwi-date kanti uchaza ngijola ngempela yini? Hey, umbonile uma wakho ukuthi bemuhle kanjani namhlanje? Mina bese ngikheshile mina. Usukhethe ngingachaza. Ingabulali. Kube kuya ngami kabe ngisilalela nawe njalo yawugeza umoya wami phakele inhliziyo ukudla kwayo ulo mntwana lo umuhle umuhle angikhathali umuhle ngaphakathi. Nkosikazi ngicela usheshe. Eh baba ngiyaqeda. Okokuqala nje number 1, lento engiyenzisa yona into enziwa abafazi. Wakwezaphi kuthiwa indoda ihambe hamba ibikana nezisu. Manje uchaza ukuthi ngihambe ngedwa? Wena ngane awungitshele kahle. Ubani lo muntu okulimaze kanje? Baba ngiyasaba ukusho. Khuluma ngikuzwa. Saba baba ukusho. Wathi baba uyasaba ukusho. Awusabanga ngesikhathi awuzange usabe. Wangasaba usaba manje la. Futhi-ke mina-ke ngikwaziyo ukuthi ngibone iskene ekamereni lakhe. Ngazi ukuthi umise amawele. Ini? Ngiyakutshela. Hey wazong yebona ngani? Ubani lo muntu okulimaza kanje? Babani uyamazi nanifunda naye ndawo. Habe! Ngangifunda naye wena ukwazi ukuthatha uyamnikeza umuntu omdala umnikeze aza kulimaza kwenze nje. Hayi wena. Ye wena. Uyibonele wena uyamazi. Ngiyibonele mina. Awusasabi manje. Awusasabi. Baba yes. Usobe sothini abantu? Uzobukisa ngathi. Wazobukisa ngathi ezweni sakhile. Ulala namakhehla wena. Nidlani lelo khehla elilala nengane encane? Uhu. Amanye amadoda. Yabo benzani? Hayi shut up man. Yabo amanye amadoda. Mahlasa. Mahlasa ufika lapha kwami wena uzongifuna imbiza, ufuna imbiza yamawele. Kanti uzothatha lawo mawele uzofaka enganeni yami. Mavula kuvaliwe lo. Uma ungazimisele ngokuthi uzomithisa, ungakulingi uyithinte le mbiza. Lalela-ke, uyiphuza ekuseni, ungakadli, ungakaphuzi lutho. Wena uyobuya-ke usubuya nenkomo yami uzobonga. Eyi angiphuthume engakafikiki lo muntu. Konje kubonga. Cha, akunjalo. Le ngane yakho iyona kade ifunana noMahlase njalo. Semdala. Hayi bo, yey uzongithulela, uzongithulela. What aye? What aye? Yona ibingifuna. Ize yamshintsha le ngane. Uyadelela Mahlase. Uyazi ukuthi Mahlase uyadelela Cha, wena Mahlase. awukwazi ukuyenza leyo. Angikwazi Le ngane ukuyenza. uyamshintshile yamenza iniga. Kanti akayithandi uthanda mina. Ya. Yile ngane yeni engabe niyayikhuza le. Hayi wena uzongithulela ke wena, uzongithulela wena khuluma wena. Wena fundisa ingane yakho umthetho, ingane ukuthi iphatha kanjani ingane iyeke ukuya kubantu abadala. Lalela wena. Lalela mfazindini. Ngcono uthule. Wena nale ngane yakho asambe. Hawu. Uzongithola Mahlase, uzongithola. Ngelinye ilanga uyozulala kulawo makhaza ngiyantshela. Ngoba ngelinye ilanga uyongithola wena. Uyongizwa kahle wena. Ngeke lale lapha. Hambani. Ye wena ngane, uyabona-ke njengoba usumshintshile wabenza iniga. Uyambona useyiniga lami, uyangizwa? Batshele sithando sami. Hamba. Sambe la. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother.